ubuphelele media. Uyabuza umtshela uthi ucaca nje makoti uyamthanda yini na? Siyakhipha ingane manje, yaphuma ingane siyogana. Siyaphuma ingane. Siyaphuma ingane, yaphuma iyogana. Yaphuma ingane. Siyacela indlela enhle. Lapho iyokwendela khona. Akube khona ukukhanya, akube khona konke okuhle. Akube khona ukukhanya, akube khona konke okuhle. Siyacela mangwane, siyacela bomkhulu bami, siyacela bomqashuwa, siyacela mongeza ngobisi. Siyacela mangwane amanye amangwane ngokulamba. Siyacela ke kini bomkhulu, siyacela kini bobaba. Siyacela kini banikazi baleli khaya. Umntwana ke manje uyaphuma. Kumele ukuthi ayogcaca kwamanyanga. Sicela indlela enhle. Sicela nje indlela enhle. Sicela indlela enhle. Siyacela ukuthi ngizokuhambisa. Ngibise izihla noma konke okuhle. Yaphuma ingane manje. Yaphuma ingane. Mimezi Nkosi amangwane. Mimezi zindungini. Sala kube khona konke okuhle. Sala kube khona konke okuhle. Akube khona konke okuhle phakathi kwaleli khaya. Akube khona konke okuhle. Siyakhuleka ke. Sikhuleka ke kule nkundla. Siyacela ke mangwane amahle, siyacela bomgongobani. Siyakhuleka nezikhali zomkhonto, siyakhuleka umkhulu kuleli khaya umqeshuwa. Sithi kube khona konke okuhle. Siyacela ke mkhulu. Siyacela kubaba uMadizethi, siyacela umnikazi kuleli khaya. Siyacela kubaba uGqongoza uGalakasha. Silwevonda ungena ekhaya, siyacela. Siyacela nabasekhaya komama kwaDube. Sikhuleke kumnikazi wethu. Ugogo uMhlambi nabakhwenazi bonke. Abanikazi balomuzi. Sithi akube kuhle kodwa ke. Sithi ke nathi ingane iyaphuma manje. Iyaphuma ingane ihamba yokwenda. Ungabikho umuntu othi akaswanga. Simangele dadewethu. Lapho khona sithi ke akube khona ukukhanya. Nansi ingane ke manje. Siyaphuma. Iyahamba iyogcaca. Sicela indlela enhle lapho iyakhona. Iphume iyokhanda umuzi oyoba ilambu lenu oyoba ukukhanya ifike phambili ithola abantwana.
ifike uphathe kahle lo muzi phuma nayo ungabikho umuntu othi kaswanga njengoba nayinikeza lo mendo nje nayinikezela khona ukuthi ayihambe iyokhanda leli yakhaya phumanike nawo nonke mangwane njengoba nonke nanithanda izinto ezinhle ungabikho umuntu ozothi hayi angiswanga mina siyanxusa ke ngini nonke bogogo bayo sithi akube khona isiqale esihle ayihambe kumntwana kahambe yogana siyamkhipha ke manje uMakhosazana siyamkhipha ke baba uQongozi sithi akube khona injabulo kuwe nabakwenu bonke nakubaba umnikazi wethu uMatizethe nakubaba uyiHoko sithi akube khona konke okuhle sesiyaphuma ke manje siyaphuma siyocacisa nanga umntwana asiphumeni ke mangwana amahle cela indlela enhle ke mangwana siyakhuleka kubaba siyacela ke kubaba siyakhuleka kubaba sithi ke baba nangu umzukulu wakho nangu baba kumzukulu wakho phuma naye ke Mgongobani phuma naye Bongwane phuma naye ke Bomqeshuwa phuma naye Khalu Zomkhondo phuma naye Ongedala sambeni manje elindlela enhle akube khona ukukhanya akube khona konke okuhle akube khona konke okuhle sambe manje uyaphuma umntwana yogana manje cela indlela enhle akube khona konke okuhle simcelela indlela enhle lapha yakhona kube khona konke okuhle cela indlela enhle asambe siyacela bomkhulu bakhe bonke nogogo bakhe bonke siyacela nabakhwanazi abakhulu akube khona konke okuhle mangwana akube khona konke okuhle siyacela mangwana amahle siyacela mangwana amakhulu siyakhuleka bodonda cela ke indlela enhle kumntwana lapha yakhona akube khona konke okuhle
Lenjabulo namhla ugogo wami uMakhosi uhlalile ngikhulisile ekhaya wakhula wafunda ekugcineni namhla uye kwakhethwa kwamanyanga inhliziyo yami iyathokoza siyogana kwamanyanga sengathi-ke angaba nosuku oluhle aphephe ey'ntweni nje ezimbi athole inhlanhla athole nabantwana nami ngiyothokoza kakhulu uMakhosi umzukulu wami nanguMadube ugana kwaSikhaya ngiyabonga kakhulu uyogana kwamanyanga Oh,
Passou a boa.
Ngiyabuleka umkhulu osala lentombi. Sala usimangele uqongoza uqala kasha. Silo evonto ungena ekhasi kata amasindo ikhanda. Imina kumzukulu wenu uDumisane obikayo namhlanje ukuthi lo mntwana Mangwane njengoba besibikile namhlanje uyakudahla ngokusemthethweni kwamanyanga. Siyakhuleka ukuthi siyanxusa ubona abasekhaya komama kwaDube onzakela amaqhamehleni. Siyakhuleka kumkhulu uNogwada okhanya kanye ngonyaka. Siyanxusa-ke konzakele bonke abazala intombi ezala lengane. Siyacela ukuthi abe nomendo omuhle bese kuthi izitha nabo bonke abangafuna ukuma endleleni yayo banqotshwe. Siyanxusa-ke siyacela Mangwaneni, siyacela kobaba mkhulu, siyacela koNgwane, siyacela koNgwenduna, siyacela koMgongobali. Sithi kakukhanya konke namhlanje uMakhosazana usewunkehli oganele kwamanyanga. Siyabonga-ke boNgwenduna, siyabonga ukuthi lo msebenzi uhambe kwaze kwafika lesi sikhathi. Siyanxusa-ke ukuthi konke kuhambe kahle bese kuthi zonke izitha ezingafuna ukuvuka endleleni bese niyayinqoba. Siyanxusa-ke boNgwane, siyanxusa boNgwenduna.
Kodwa ayikho lumkhovu lapha. Uyawazi umkhovu. Unjani? Uyawazi ukhandela nabantwana. Siyakhuluma nomkhulu. Navula kancane nje mina ngikhuluma ngicela kwesithunzi. Uyabuza umthetho uthi ucaca nje makoti uyamthanda yini na? Phinde futhi wesibili uyabuza umthetho uthi ucaca nje makoti uyamthanda yini na? Phinde futhi okwesithathu ucaca nje makoti uyamthanda yini na? Akuze-ke makoti sikhulume.
Sikhuleka kini bomanyanga. Sikhuleka kini bomthaphi kaThusi. Sikhuleka kini bomkhono omude. Owange wabafokazana. Uhlala kwemuzani kudle. Nxa nikuhlile sona uhle entongelela. Sikhuleka kini bomageza ngobisi. Sikhuleka kini bomanikezo ngokhaja labafoza benezo ngotiyana. Sikhuleka kuwe ke baba. Na ingane yakho. Voto kwamesekelwe emeveni. Nokwasho ukudla ibili. Esinye sokutabela, esinye sokusebenza. Phele ngamtshele kwana, mdlani inkomo zami. Khuleka kuwe ke mkhulu. Kepane. Lobo aswekawo. Khuleka kuwe mkhulu. Springbok kwabelungu. Khuleka kuwe mkhulu. Bekasela ngomthondo. Bulaleni mathongo. Sengikhuleka kubaba-ke umkhulu ukhokho. Khuleka kuwe-ke Mthakaza. Chaza phandle labanye amadoda. Salwaza zawadla mina. Siwanekezile amagoli amnyama nabomvu. Khuleka kuwe Bhethe-ke. Obhethe imfula ngey'ngane zamadoda. Khuleka kuwe Manikeza. Khuleka kuwe Mthaphi. Khuleka kuwe Thusi. Manyanga. Okangiwade kamkhono umntaphathi sowangodwa umsana umuntu abantu ukuthi ngenkongelelo. Wena umageza ngobisi amanzi ahleli. Uyakhuleka. Okwamzimba uyaqanda. Uyaqanda mntakashobane. Indoda enhle efantambama. Uyakhuleka. Okomkhono omthaphathosi. Neka ngokuhle umdlana wabantu engizwa nkongalelo mageza ngokusho kuwe wena nondishi isizukulwane sakho lesi nawe futhi kaza nefukoze emnyathela ngisho kuwena nawe mesengane isandla sakho sikhanda phansi isandla sakho sikhanda phansi enganeni uyakhuleka okamnyama ngawugeza kokugeza ezulwini baba lo osala mina Sengiqeda-ke. Uyakhuleka lokhuluma kho lona soke simbone lona manyaka oyena lona okhuluma kho lapha ozalwa usiphambano siphila iphambana nogogo mina-ke ezami mina-ke ngusoke simbone lo okhuluma kho usiphundu uqamela kulayeni wona ngogandaganda ngoba semhlekayo Iyakhuleka sesivala-ke obebikela-ke bomanyana bomkhono obenibikela bomanyana usimokane siyadla siyashefeza obenibikela usimokane siyadla siyashefeza
ukufika ekheshela insizweni siyadla siyashewula ixuku sekomo emnyama Undumiso lo mkhwenyana umagcina kaMkhumalo konke kuhambe kahle sibonga bonke abantu ade bekhona ukwenza usuku lwethu lube impumelelo siyabonga kakhulu kube bebengekho bengeke kube impumelelo siyabonga. Sanibonani. Nginibingelela umndeni waManyanga, umndeni wakayikhali, ihlobo zami zonke, abangani nama-colleagues nabakhaphi bami. Namhlanje ngicela ukuzosibonga ngosuku olukhulu bese nayo namhlanje nomyeni wami kulo mgaqo wethu. Siyabonga kakhulu kuhambe kahle konke. Ngicela ukubonga kubo bonke abasisaphothile, ipheko, iminikelo, ukuba khona kwenu kukhulu kakhulu. Ngaphandle kwenu ngabe lo mcimbi awuzange ube lutho. Siyabonga, ngiyathemba nasey'ndleleni nihambe kahle, uNkulunkulu anigcine njalo, nime njalo. Siyanithanda nohlezi nisey'nhliziyweni zethu, mina nomyeni wami siyabonga kakhulu. Ubuphelele Media.